Bafowethu themba ukuthi naphila weingane kwethu. Zingane kwethu kuningi sesikhulume ngakho okuthinta umbuso ezombangazwe ama commission akhona nangekho omadlanga no ad hoc stuff like that. Kodwa iqiniso lithi lezi zinto esisuke sikhuluma ngazo azisinikezi iplani yokuthi indlala singalwa kanjani nayo. Izinto esikhuluma ngazo siyayithanda mhlambe ziyasikitaza siyasijabulela kodwa azisinikezi icebo lokuthi singalwa kanjani nepoverty. Iqiniso lithi bafowethu abantu bakithi abamnyama bahlupheka. Ingane kwethu sikhulele emakhaya, sikhule sihlupheka seze emadrobheni sizosebenza. Kumele sibuye sikhulume ngomhlahlandlela wokuya phambili ukuthi kuyiwa kanjani phambili. Silwa kanjani nendlala. Silwa kanjani nepoverty. Kumele besikhulume nalezo zinto. Ngaphandle kokuthi sicabange uhulumeni ukuthi ufuna ukuthi enza amathuba emisebenzi ngaphandle kokuthi sisiloke sithi uhulumeni this and that. Ithini vision yethu? Kufanele sibuye sikhulumeni ngama vision enganza kwethu. La ko TikTok sikhulume ngama vision okuya phambili okulwa nendlala. Amacebo ukuthi silwa kanjani nendlala. Layila ke enganza kwethu. Mina nginecebo. Mhlawumbe nawe unalo, mhlawumbe nawe uyalazi. Kodwa mhlawumbe nawe futhi unga-eda kuleli cebe enginalo. Uyazi ukuthi uma singahlangana singabantu abamnyama sihlangane sibe imbumba. Ngikhuluma ngeunity yangempela, a proper unity. Into engeke ihlukanise umuntu. Sihlanganele ukuthi sifuna ukuqala into yethu ezosisa phambili. Sihlanganyela ukuthi we will donate abo 10 rand, abo 20 rand, abo 50 rand, abo 100 rand. Uyazi ukuthi singakwazi ukuthi siyicontrole iKwaZulu Natal. Uma singakwazi ukuthi sicontrole iKwaZulu Natal, neGoli singacontrol. Uma singakwazi ukuthi sicontrole iGoli, neCape Town singacontrol. Sidinga ukuhlangana. Uma singahlangana nje, kukhulunywa ukuthi kunento ekuthiwa iBlack Billionaires. Black Billionaires Club. Sihlangene le Black Billionaires Club izosebenza kanje. Kumele ibe nama advocates. Kumele ibe nama chartered accountants. Ama professional law eswadingayo. Why ngithi ama advocates? Uma ngabe ufuna ukwenza into kumele ube nabantu bomthetho. Kubalekile ukuthi ube ne law firm to develop onke ama document ezomthetho. Lapha ngeke sibe nobuqophololo noma sixhoshe noma senziwe njani. Imbumba le ngempela ekufuneke iye phambili, kufuneke ibe nesisekelo esiqinile. Therefore udinga ukuthi ube ne solid foundation. Udinga abameli abaqotho, udinga ama accountant. Uma ukhuluma nje ngento yokuthi kuzofakwa imali sibaningi sihlangene lento imaningi kudinga ukuthi icontrolwe abantu abamagcini mabhuku bangempela ama chartered accountant angempela. Akuzobe lawo ma chartered accountant eqashwe funeke abe independent ayimele. Ngizwa ngithini? Funeka kube ifirm yama attorneys ezimele lapha keleqe engeze ukuchema ezokwenza umsebenzi professional. Kube icompany yama auditor ezimele kodwa eqashwe iBBC eqashwe iBlack Billionaires Club ukuthi le Black Billionaires Club izokwazi ukuthi uma sifake izimali sikwazi ukuthenga amafamu azoba productive. Supply yonke inhlobo yokudla, yonke inhlobo yezilimo, ngisho inyama, ngisho ubisi. Sidlule lapho isithenge amabhilidi. Ngikhuluma ngeorganization proper organized. Ithenga amabhilidi onke amadala eThekwini ayadevelop ayaqala ayasebenza. Le company ikwazi ukudevelopa ngisho indawo ezisemakhaya. Kwande amathuba ezemsebenzi emakhaya.
le company ekubizwa ukuthi Black Billionaires Club izokwazi ukuthi ibe nama development ayo nje. Le company izokwazi ukuthi ithenge oSpar, ithenge oPick and Pay, ithenge all Woolworths, ithenge everything, kodwa kufanele kube abantu aba solid la. Lalela qala business manje, because ngikhuluma la ngifuna o small business, ngifuna uzoqala business. Uma ngabe useThekwini unetafula, qala business lakho libe solid, because sifuna ukuba nama market ethu a powerful azocontrol zonke lezo indawo. Singabantu bonke omama laba abadayisa eDurban Station nabadayisa kuphi, kumele sibe nento esolid ukuthi abantu bakithi abangabusahlupheka manje. Bodla imndeni laba bantu abayenze le yanto ngeqophelo right eliphezulu eliyaphambili, bayimele ikati phuphe nje eziko, asixosheni ikati ezika, sibeni nento yabantu abamnyama ezocontrol abantu abamnyama, engahlangani nepolitiki, engahlangani nahulumeni. Asikhohlwe lento ukuthi uhulumeni uzosenzela izinto, asikhohlwe. Asisunguleni into yethu singabantu sithi lento ingeyabantu, ayisiyona ipolitiki, ingeyabantu. Ayiyona, ayilwida umuntu, izolwa nepoverty kuphela, izolwa nendlala kuphela. If usifuna ukulwa nendlala, we have to go head on nendlala. Badala manje no 50 something ade sazalwa indlala isiqhoqhobela, funeke silwe bafowethu ne backbone of poverty. Kodwa kuyofuneka ukuthi bonke osoma business nabancane nabakhulu, nawe nowaqala noma ngabe uyiprofessional uyasebenza, funeke ube ingcenye ye Black Billionaires, sihlangane kodwa kukwazeke ukuthi wonke umuntu ubenefita kanjani. Ngoba lesi sikhwama kumele sibe sisikhulu, funeke lesi sikhwama kube yithina esisicontrolayo, kodwa kube nabantu abama chartered accountant azimele. If kuukuthi siba ne law firm esungulwe amongst us, labo bamela bethu balana ngaphakathi kuthina, akube njalo. Uma kuukuthi lawo ma auditor aqashwe yithina asebenza kuthina konke ku in house, inhloso yale company yokuthi funeke ukuthi sizi finance thina, sizi fund thina. Awubale nje na ukuthi abantu mangabe bezofaka u10 rand, befaka u10 rand abantu abayimillion, imalini lo 10 rand aliphumi yini ibhilidi, aliphumi yini ifarm. Yabona zonke lezi zitolo, we can even develop ama mall ethu, we can go further. Ayikho into yohlula ukuyenza amahlangene simbumba, kodwa kuyofuneka siyenze ibe nomthetho, ibe nesisekelo right, esisafe, engesingena scam, engenalutho. Bo ingane zethu bafotha ingaphumi ingaphume emakhaya iqede ikoleni ingahlali phansi. Sizokwakha ngisho izikole, ngifuna sakhe ngisho izikole zethu. Yabona masifuna ukuqeda lento ayito isosimasha kuthiwa kuneyingane engafundile kanjani no bafowethu. Asingahlula amasulumane akwenzile lekho. Amasulumane they very organized, ba-organize, banama-organization abo athenga onke ama-building awo. Thina sabantu abamnyama asina organize, asina organization. Amabhunu ne-organization i-AfriForum, thina sinani, asiqale nethi i-AfriForum, sithengeni zonke izinto. Ngifonele uma ufuna sikhulume ngalolu daba, but i-Black Billionaires must now start. Black Billionaires must now start. Call me, let's talk further about this thing. But ungezodlala, ngifuna ukudlala la bafowethu. Angifuna ukudlala la. Le funeka ihambe le movement iye phambili. Ayona epolitiki eyokuthi sixoshe ikati eziko kumuntu omnyama. Wonke umuntu omnyama zonke bonke. Ufundile awufundanga hosa. Iba ingcenye ye Black Billionaires Club. Asiqaleni siye phambili. Forward because abantu abamnyama. Ungayibheka ipolitiki manje. Ungabe sayikhuluma manje indaba nami nendaba ye democracy nepolitiki ukuthi ubani owenzani is fine. Ikhona is there, but ke thina egcineni kosuku sisala nani? Asali nalutho. Usuvotile, usukwenze konke, usukhulumile wabe usala nani? Asisali nalutho. Even ngisho insurance manje ugovernment uskemile, imali zempesheni ugovernment uskemile. Asiqaleni i-Black Billionaires, i-BBC must start, i-BBC Club must start, Black Billionaires Club must start. Asifakeni imali endaweni yethu siyicontrol ukuthi ihamba kahle kube ibe right here phambili. Let's start now.